Kusale kunomonakalo omkhulu. Abahlali kuleli flat kuphoqeleke ukuthi bakhishwe namuhla ekseni. Le ndawo iqale ukukhukhuleka ngoLwesihlanu. Eduzane kunomuzi nawo abaphoqeleke ukuthi bakhishwe ngoba amanzi abesonakalisile. We don't want to see the houses go down. There is a block that is compromised in front of this house. So we are extremely worried that this does continue. And we're just hoping that the rain can stop. Amaphoyisa aqinisekise ukuthi kunabantu ababili abashonile ngemuva kokuthi kuwe izindonga KwaMashu kanye naseMlazi. Kanti eStenga amathimba ezokutakula abheka abantu ababili ekuthiwa bashone emfuleni ngenkathi bewela umfula ogcwele. Kwezinye izindawo ezakhele iTheku imigwaqo ibivaliwe ngenxa yenhlabathi egugulekele emgaqweni. Umshayeli wale moto ube nenhlanhla ukuthi akwazi ukuphuma imoto ngenkathi ibambeka odakeni. Izakhamizi zikhathazekile ngalemvula. Angibona ukuthi izokwazi ukuthi ibuyele emakhaya njengamanje until kuze kume imvula. Abashayeli baxwayiswa ukuthi bashayele ngokucophelela bangaweli emabhulohweni ahamba amanzi ngaphezulu uma emaningi. Due to the heavy rainfall, the south areas have been affected, south of Durban that is. The western areas have been affected, and here where we stand, the northern areas are affected. There are some washaways that have been reported in the western areas. We've just heard now there's some houses that have been washed away in the south areas. Kulindeleke ukuthi kube nezimvula eziningi KwaZulu-Natal namuhla kanye nakusasa. Nondikhadebe SABC News eThekwini.